ungihlukumezile anti. Kodwa akukho ukuhlukumeza okwadlula lokhu owangidayisa ekhehleni. Nangoke. Wangishadisa. Wadayiswa yimina. Wadayiswa yimina. Ngaye ngasho ukuthi ngishelwa ikhehla anti. Hayibo. Ngaye ngasho ukuthi ngithanda ikhehla. Obaba bakho abakudayisa. Kwafanele ngenze njani mina ngangomncane ngangithunywa. Wangitshela ukuthi angingakhathazeki liphathwe ushukela. Lalela. Ngeke lingihluphe kakhulu. Lalela. Wawuthi angenze njani mina? Ngovelo. Wawungathumi ingane zakho, wawungadayisi ingane zakho. Umfazi nje. Wawusuvela umfazi. Wawuthi angenze. Kwakusho ukuthi angiqhashazwe impilo yami yonke. Ilungile le mpilo engiyiphilile. Ushukela ekhehleni. Awuzwa ngishuke yani? Angithi ubonile wagana waba umesisi. Yini enye owawuyifuna? Yini enye owawuyifuna? Angikaze ngithi ngifuna ukugana. Kumanje angikwazi ukungena kuma relationships. Kumanje ngithola umuntu ozongithanda, angikwazi ukumnika uthando ngenxa yakho, ngenxa yale khehla lakho nangifaka kulona. Hayibo musuthi inxa yakho. Inhlanhla leyo angiyitholanga izifo kule khaya. Wena nempilo, musu lokuthi inxa yami. Ngangingekho wena mase sikuganisile. Wena phila impilo leyo kuyona ngalesi. Wawungahambi ingane wena ke ngoba phela wena uyawathanda oshukela bamakhehla. Wawungayingane wena, wangayinikeliwe ingane. Lalela wentombi. Siyakubingelela mbukele ekhaya, igama lami ngu-Olwethu Ngwakacele. Njengamanje sikulolu hlelo lapho sisikwena Bhodla uthola usizo. Namhlanje ke la sivakashelwe umama, ngizomnikeza nje ithuba lokuthi ayithule asho igama lakhe, isibongo sakhe, akanichazele kabanzi ngaye. Sawubona mama njani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila ma, ngisacela nje ma uyithule. Igama uZinhle Zondi. Ngikhulele eMlazi, ngazalelwa khona la eThekwini. Ngikhula bangibiza ngoZinhle kodwa ngi-understand or ngikhule nginga-understand ukuthi why kuthiwa uZinhle cause impilo yami bebuhlungu nje kakhulu. Mina ngaze ngayitshela ukuthi mhlambe uNomabhadi ngendlela izinto ebezibuhlungu ngayo. Ngikhule kahle, uma nobaba bashada ngina 6 khona eMlazi. Ngakhula nje ngingumntwana othandwayo. Kwazalwa namawele asekhaya emva kwami. Ubaba ke ubenekhono lokuthanda intombi. Engicabanga ukuthi ukhonze ufana nomkhulu. Umkhulu wami ushone na 101 enengane na 1. And lengane ena 1 uyithole kumama ongakhulumi. Okusho ukuthi kwakushawa isign language. But ke ubaba noma kade ehlupha kanjalo umuntu oneyintombi bebehlale beshifta nje belokhu nje beqasha endaweni ezihlukahlukene. Kodwa sakhuliswa ngothando, sikuthola konke. Ngebhadi ke bashona engozini yemoto. Uma nobaba mebeshona bashiya ku-auntie. Nibangaki benishiya? Bashiya sibathathu. Wena inkosazane, wena mntwana. Imini inkosazane, ngizalwe namawele, intombazane nomfana. Mina kushuthi ke umndeni ngoba babe abantu abathi abame kahle, kwanokuhluthisana ke ngathi ngoba phela bafuna leza imali lezana abazoyithola ngokuhamba kwabazali bethu. Ngathathwa mina no-auntie ekuthiwa uTryphina. So u-auntie mengithatha wayenganasikhathi nje sami. Kwakucaca nje ukuthi uzoyidlela imali. Izingane zakhe zizoyizenzela umathanda, kube izona ezidla kahle, ngincishe nokudla ngesinye isikhathi. Uthola ukuthi imina ekufanele ngiyikline, kuzothethiswa mina, kuzothunywa mina. Ngakhula ngidlala even omalume abazozenzela, abazoyireyphela nje la kumina. Omakhelwane kunalento le ekuyenzeke if ukhula ngerape engathi kunento nje bekwesiphongweni sokuthi nangu lo.
engathi mhlambe angazi eyakhe yegolide imnandi kakhulu angazi. So ngakhula kuleso simo ngihlukumezeka. Ngathi mengikhula ngizama ukuqeda isikole ngisithanda isikole. Ngiyimisele ukuthi into ezongikhipha kulento imfundo yami. Ngathi mengiqeda isikole kwafika abantu nje bethi bazongilanda. Abe ngibuza ngilandwa kanjani kuthiwa usuganile wena. Usukhokhelwe. Ngithathwe ngiyiswe kulomuzi, mengifika kulomuzi khona umkhulu nje ixhego into engayi-understand umuntu omdala nakubaba wami. Uganiswa nalomkhulu. Ngiganiswa nalomkhulu. Mengithi ngiyakhala ngithi ngifuna abasekhaya kuthiwa hayi khululeka wena nje sikukhokhele saqeda. Ngingafuni ukudla ngiyibhonqe ngifune nokuyibulala. Kucaca nje ukuthi ngiyayidlalela. Kucaca ukuthi kwathi ngelinye ilanga wabiza u-anti. Kwathiwa akazongiyala ngoba ngumakoti mina la ekhaya. Yebo. And angifuni ukuthintwa, angifuni ukwenza lutho. Ngimbuza u-anti ukuthi ngizoze ngithintwe, ngizothintwa ixhegu, ngizothintwa into enjena. Hayi u-anti athi ucela bamshiye nami. Mebengishiya nami ahlale phansi nami athi lalela lana. Sidlile thina imali ngawe. Ucabanga ukuthi wena ubuzogcina lo mntonjana bakho impilo yakho yonke. Ngithi kodwa anti uzuthi umntonjana bani ngoba phela uyazi ukuthi vele omalume bebezenzela lana. Uthi angithule ucabanga ukuthi kuzodliwani la omalume bayasebenza. Ukuthi u-anti usho ukuthi wayenolwazi ukuthi sonke lesa sikhathi uyadlwengulo. Waqala ukudlwengulo neminyaka emingaki? Mengicabanga njengoba ngisho ukuthi kube ngathi unesibazi nje sibekiwe ukuthi hayi zenzeleni kulona. So athi u-anti wena uzobekezela-ke and ayikho into oyikhalelayo la. At least lekhehla liphethwe ushukela. Lizokuhlupha nje kakhulu. Ngisho lingazama elikuzamayo lizozumeka halfway. So ngabekezela ngahlala. Nhlanhla leyo ngangaba nazo iy'ngane. Ngakhulela khona lana kodwa sengikhathele. Ngagcina ngibalekile. Wamshiya umkhulu lapha emshadweni. Ngamshiya umkhulu emshadweni. Ngakhetha ukuduka nezwe. Ngayohlala emakhaya, ngawashela abantu. Ubaleka naso nje lesilonda ngaphakathi Ngabaleka kuwena sazo naso. zonke lezi zinto ey'ngaka sezenzekile. Naso lesilonda ngicabanga ukuthi ukuba abazali bami basakhona ngaba kwenzeki konke lokho. So ngithi noma ngingena kuma-relationship kuvuke lokho yabo ngizizwe ngingcolile, ngizizwe engathi nje angideserve ukuphila. Ngizizwe nginale anger. Nginga-understand ukuthi why me, why mina kwakufanele ngiphile kanjena, why kwakufanele ngidlule ey'ntweni ey'kanjena. Iphephisa ngiyaxolisa kakhulu ngazo zonke izinto osudlule kuzona wabhekana nazo. Ungazizwa kanjani ukuthi mhlampe simthole u-anti ukhulume naye la? Uwumuntu kanjani mhlampe? Ubothi angayithatha kanjani lento mangathi uthola ithuba lokumvezela bonke lobuhlungu odlule kubona ekubeni yena ekuthathe ekhaya ethi uzokuvikela? Mhlambe khona umnyango ongavaleka enhlizweni yami noma ngimazi ukuthi uyindlova ayiphikiswa. Don't care nje. Anqena ukuthatha ngibhekisele nje umuntu oyicabangela yena. Ngisabela ngisho iy'ngane zakhe asala nazo ukuthi zona akayidayisanga yini emadodeni. Ngoba ungasekho wena. Ngoba ngingasekho mina. Okay, nokulungile ngibona ukuthi mhlampe ngoba uthi ukholwa ukuthi kunomnyango ongavaleka, mhlasimpe ake sizame ukuthola yena ke umbekele kezwe iside lakho le story, kezwe ubunzima wena obhekane nabo. Sonke lesikhathi uhlala naye ekufuze ngabe umvikeli wakho kodwa wagcine kwawuye okudayisayo.
ngajabula kakhulu. Ngiyabonga ma. Mbukele ekhaya, njengamanje sizothi qhu ngasey'tolo ebese siyabuya. Sizobuya naye-ke u-anti la esemchazela kabanzi umama ukuthi bungakanani ubuhlungu amdlulise kubona nasabhekana nabo namhlanje. Nekusayinto esahlala ihlala imlimazi imzwisa ubuhlungu ukuthi yonke lento engidlule kuyona kungenxa yomuntu okwakuthiwe owengithatha ekhaya ngoba ethi uye ozongivikela. Ake sibonane mese kukhona u-anti. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Sesiphinde sabuya lapho sithi khona bodla uthola usizo. Ngicela nje uqala ngidlulisa ukubonga kakhulu kubalandeli beBlack Life TV. Ngiwabonile ama-comments, ngiyabonga ungamukela kahle. Ngiyathemba ukuthi nami ngizokhula kuwona lo mkhakha kube presenter yini. Njengamanje-ke sesinaye u-anti la e-studio ozokhuluma nomama. Sawubona anti amenjani? Yebo siyaphila ma. Siyaphila ma. Uma ngisacela bandla ukuthi azazise igama lakhe nesibongo. Okunye bengifisa ukwazi ukuthi uyamazi yini umama lo seceleni kwami. Ngiyakubingelela sisi. Mina ngu-Trizina Zondi. U-anti udadewabo kababa wakhe. Yebo. Umntakabhuti lo benomakoti. Yebo. Umakoti nobhuti badlula emncane eno-6 years yena. Yebo. Ke emndenini sasibaningi, mina ngiwomncane. Kuningi okwenzeka engeke ngakuchaza ngoba angazi ukuthi njengoba engibiza nje ikuphi angibizela kona. Sengingezwa kuyena ukuthi ungibizela ini. Okay mama, no akunankinga. Ngizocela ukuthi nginikeze yena nje ithuba lokuthi akuchazele ukuthi ungale la le show okuyona ila sithi khona akabhodle. Kushuthi kunezinto eziningi nje ezivaleleke kuyena ngaphakathi ezimzwisa ubuhlungu ezenzeka. Cela nje ukunikeza ithuba. Mana ngu-anti. Anti, njengoba ngicele bangitholele wena, ngidinga ukubhodla ngobuhlungu wabuzwisa bona. Nihlangene nomndeni. Ngidinga ukubhodla anti ngoba angikwazi ukudlula, ngiphethwe i-depression kumanje. Ngidla amaphilisi o-anxiety ngenxa yenu. Nangihlukumeza nizenza abantu ababe bathanda abazali bami. Besaphila abazali bami nanizenza abantu abasithandayo. Banele badlule emhlabeni. Nabukisa ngathi. Ngihlalile nawe anti. Iy'ngane zakho ukhombisa ukuyithanda, ukhombisa ukuthi uyakwazi ukuthanda. Yimina okade ungangifuni. Awungifunanga anti, wangenza isigqila kwakho. Ngasebenza njengesigqila kwakho, ngenza yonke into, ngaklinela iy'ngane zakho. Wathuma mina kuphela. Ungenza isilima ukuthi hayi ibayeke laba bangezwa uyahlonipha wena. Hamba wena ngane yami ehloniphayo. Ngakuhlonipha anti, iy'ngane zakho zayeka isikole. Ngathi ngizama ukuqhubeka ungiyekise iy'ncwadi ngifunde. Ungithume, ngikhumbula nje sisapheka ngopharafini, ungithume anti. Emva kwaloko ngathi noma ngikutshela ukuthi angihleli kahle. Omalume bazenzela la kumina. Wathi ngiqamba amanga, ngizosusa uthuthuva la emzini wakho. Ngizofuna ukuthi kuxatshane ngingane embi. Ungihlukumezile anti.
kodwa akukho ukuhlukumeza okwadlula lokhu owangidayisa ekhehleni. Nangoke. Wangishadisa. Wadayiswa yimina. Wadayiswa yimina. Ngaye ngasho ukuthi ngishelwa ikhehla anti. Hayibo. Ngaye ngasho ukuthi ngithanda ikhehla. Obaba bakho abakudayisa. Kwafanele ngenze njani mina ngangomncane ngangithunywa. Ngoba naku ubaba engasaphili usuzothi ubaba wakwangidayisa. Bakho laba abanye abasele kuyibona babethanda imali. Mina ngangizophila ngani nezingane zami. Okusho ukuthi waqwayizisa mina. Okusho ukuthi mina ngangiqwayize ekhehleni. Wangitshela ukuthi angingakhathazeki liphathwe ushukela. Ngeke ngihluphe kakhulu. Wawuthi angenze njani mina? Wawungathuma ingane zakho, wawungadayisa ingane zakho. Nje. Wawusuvela umfazi. Wawuthi angenze. Kwakusho ukuthi angiqhashazwe impilo yami yonke. Ilungile lempilo engiyiphilile. Ushukela ekhehleni. Awuzwa ngishukeyana. Waphela khona ushukeyana okhona. Awuzwa. Uwena phela owazi amakhehla. Uwena owazoshukela abamakhehla mina ngazi ushukela wamakhehla. Lalela umuntu wesifazane nje mntanami. Udlula kulona. Ukhohlakele mama. Ukhohlakele ngakuthanda. Ukhohlakele mama. Lutho mntanami. Lutho. Kodwa abazukulu bakho baphephile nje kuwena nje obunjena. Abazukulu bakho uthi awubadayisile kumanje. Ubobuza kubona. Bobuza kubona mntanami. Nkosi yami ukhona umuntu onjena emhlabeni. Uma uthi wayesevele ongumfazi ngicela ukubuza ukushiso ukuthi vele wayeseqalile ethandana nabafana wayesekwathintwa ngaphambilini. Wayeseke wathinta uyamazi umfana lo wamazi emncane. Ngangizenza yini? Ngangithanda. Ngakutshela wathi ngingayi kuma social worker wathi into yomndeni lena into ezokhulunywa idlule. Siwazela thina ama-social worker wezindlu. Siwazela thina ama-social worker. Angithi vese kodwa uyabona into engibhekene nayo. Kwakhulwa kanjalo. Engikucelayo uma ukuthi ke sizama ukuthi simlalele uma ngendlela yokuthi sizwe ngoba nje bekulethe kule show ukuthi ufisa ukuthi ubone iside lakhe. Ngicela ukuthi nawe uyabheda nje ngokwakho. Kulungile ngiyaxolisa makufika kanjalo ngakuma kodwa sisizama ukuthi ufuna ukubukisa ngami. Izenzo zakhe ibukisa ngawo. Sefike ngithola icala ngisele ngedwa. Ngiyakuzwa malokho okushoyo kodwa uma inkinga ngobuhlungu obungaphakathi ngicela nje uqale ngikuchazele ubungozi bokuvalela into ngaphakathi kuyakwenza ngelinye ilanga uthatha intambo uyikhunge. Uma uyezizwa kanjani uma kuze kufika kuleso sigaba leso uma usaba ukumnikeza. Akanandaba. Uyobe ikhungela mina yini? Uthatha intambo uyilengisela wena. Okay no. Uthanda kwakho lokho isinqumo sakho. Angihlangene mina nokuyilengisa kwakhe. Impilo nje njalo nje. Kodwa uyamuzwa kodwa antokwamthanda nje ubaba wami. Uya-understand ukuthi amathumba akho lo wenza kanjena. Uya-understand ukuthi lobuhlungu ongizwisa bona ubuhlungu nengane yakhe engazwiswa bona ngelinye ilanga. Ngewuphila impilo yakho, ngewuphila impilo zengane zakho zonke. Umgwaqo lo wonke umuntu wesifazane adlula kuwona. Wena phela uyayikhethela lo ukuthi ubushintsha amadoda phambi kwethu usithule uma lume khona akusho ukuthi nathi sophila leyo mpilo. Lelela obaba abancane bakho ibona abadala yonke le nqakanqaka. Wavuma wajabula. Angithi bekumnandi udla imali ngami. Ngimncane phambi kwakho ngidlala ikhehla. Ma wami uthi igama elithi mntanami uyal-understand. Igama elithi mntanami uyalazi. Ezakhe izingane uyiphatha njengami. Ezakhe izingane uyidayisa emakhehleni. Ezakhe izingane uyitshela ngo-BP noshukela. Uthi ayinankinga, akunankinga nje. Noma ngakuthinta uzokuthinta zumeke halfway. Ezakhe izingane uzenza njalo. Wena. Angithi ubonile wagana waba umesisi. Yini enye owawuyifuna? Angikaze ngithi ngifuna ukugana. Kumanje angikwazi ukungena kuma-relationships. Kumanje ngithola umuntu ozongithanda, angikwazi ukumnika uthando. Ngenxa yakho. Ngenxa yale khehla lakho nangifaka kulona. Hayibo musuthi inxa yami. Inhlanhla leyo angiyitholanga izifo kule khaya. Wena nempilo musu lokuthi inxa yami. Ngangingekho wena mase sikuganisile. Wena phila impilo leyo kuyona ngaleso. Wawungahambi ingani wena ke ngoba phela wena uyawathanda woshukela abamakhehla. Wawungayi ingani wena, wangayinikeliwe ingane. Lalela wentombi.
Musuganga. Ukhohlakele. Musuganga. Ukhohlakele kodwa Wena uNkulunkulu ukhohlakala ukhona. ngani? Wena ukhohlakala Hayi ngani? ngeke ngifane nawe. Nawe Yazi khohlakala bengithi uzoyisola, mntanami. bengithi ngikuletha lana ngoba ngithi uzoyisola. Hayi ngeke ngifane Ngiyisolele nawe. ini mntanami? Hayi kodwa Ngiyisolele uNkulunkulu ini? uzokubona. uNkulunkulu Ngiyisolele uzokubona, ini? usazophendula ngalezono zakho. Ngiphendulaphi? Usufile ufile. Hayi uNkulunkulu uzokubona, ngiyamazi uNkulunkulu ophilayo. Ufile mntanami. Khohlwa. Ma, Ubani wakwabuya wazothi kuwukuthi. Ubani wakwabuya ungitshele nje oyedwa. Babuyaphi? Kodwa wathathwa. Babuyaphi? Hawu kodwa Ungitshele, ngakuhlobanelani babuyaphi? nawe. Njani? Nani ngangilahla ingane. Sikulahlephi? Yazi kaningi ngithi ngifisa ukuyibulala, ngithi ngifisa ukuphuma kulo Phela- ukuba bengazi ukuthi ngizohlangana nalento ngaba ngizanga kwakuza lana. lakho ufuna ukuyibulala. Oh kodwa Ikhethelo lakho ufuna kwakubuhlungu. ukuyibulala. Okwazi kwabuhlungu ukuhlobana nomuntu onenhliziyo embi kanjena. Hawu kulungile mntakwethu. Kulungile Oh, mntakabhuti. kodwa mawami, mhlawumbe ngicela sisebenzise leli thuba leli ukuthi simchazele ngoba ngaphezu kobuhlungu abhekana nabo unembuza nayo. Njengokuthi mhlambe uma uthi obaba bakhe kwenzakalani ngoba lelo side mhlawumbe akanazi incazelo zalo ukuthi kwenzakalani kuze kufike ekutheni nobaba wakhe bathathe isinqumo sokuthi aganiswe. Ngesikhathi kushona abazali, ubhuti wayelandela ubaba wakhe. Uyena owangamela ifa lakamfowabo. Ngophela njengoba babelamana, wayeseba uyena unkosana unumber 2. Mayese unkosana-ke zonke iy'nqumo yithathwa uyena. Mina ngile emuva. Sasibaningi ekhaya. Sasicishe sibe yithimu yamaZulu. Yebo. Mabethatha iy'nqumo, mina ngiyaxoxelwa ukuthi nako okwenzekayo manje. Angazi. Ubhuti lo owayenza lokho, iy'mali zayiwela kuyena. Wena ungamthanda umuntu ongenalutho kunomuntu okuwuyena ophethe umnotho. Nami ngancika-ke kubhuti. Uma ngincike kubhuti, nami ngiyathola lokho engibanjiswa kona. Kwathiwa ngimthathe, ngizonikwa isondlo. Nganikwa isondlo sakhe. Ngaleso sikhathi, ngisithole, ngibuye ngingasitholi. Ngabekezela. Konke lokho okunye akushoyo, impilo yasemhlabeni. Ingane uma ungayizali vele, angeke uzuze uyigone 100%. Kodwa noma kuyigazi lakho. Uyiphatha Noma kuyigazi lakho. kuyigazi lakho. Uyakwenza lokho osuke ukwenza ngaleso sikhathi. Futhi iy'ngane zethu yizona ey'suke seyibuka ukuthi umaye ngathi usethanda kakhulu lo waya. Uyabo? Ngangizokwenze njani? Kodwa okokuganisa ikhehla igama elaphuma kubona abafowethu. Okay mawami, ngicela mhlasimpe ke siyenze kanje ake sibabeke eceleni abafowethu njengamanje ke kube uwe naye uma. Ngicela ke silande ngokuthi mhlambe njengamanje ulalela elakhe iside. Angisho ukuthi lento ayishoyo vumelana nayo noma phikisana nayo. Kodwa njengomzali ozele nawe engenzeka kuthiwe mhlambe ngelinye ilanga nawe uyahamba ushiya umntwana. So sicela lento sibuye ngehlo lokuthi mhlambe umzali wakhe njengoba kubize la unethemba lokuthi mhlambe kukhona angakuthola okuncane ukuthi nawe awukwenza kodwa yize wawungeneme mhlambe kwangekho ungakwenza. Ngicela nje umvezele lo mhlambe uzama ukusivezela lelo side ukuthi ngale kwemali nabafowenu wawungenze njani ukube kwakungekho konke lokho ekukhuliseni yena. Hawu mntanami ngeke ngikukhohlisa kwakuyoba nzima kakhulu. Ngoba nami nganginolwami utaka engangibhekene nalo. Nami ngangihlupheka. Ngangihlupheka lento. Kodwa yonke into isinqumo. Uqonda ukuthi wawungeke Wathatha wamfukamela isinqumo. njengamunye wabanye abantwana bakhe izalwa nomfowenu. Ngangihlupheka kakhulu, ngangixakekile. Nami indoda ihambile yangishiya yaphelela emajalidini. Kwakufanele ihambe yayibona indlela oyiyona. Wena ungashintsha amadoda phambi kwayo. Ifika uhleli nomuntu kusofa, nincikene, uthi hayi ukudayisela ipolisi. Wena umuntu owesilisa angayimela yena leyo nto. Kwakufanele umalume ahambe. Uyabona ukuthi uyangithuka uzongihlaza ku-TV ke manje mntanami. Iqiniso Ngizosuke kodwa. ngikushaya. Vele kade wangishaya. Ngizokushaya. Vele wangikhulisa ngakho. Ngizokushaya. Vele wangikhulisa ngakho. Ngiyacela mama sehlise imimoya sibeke phansi.
into esizamayo la Mark sekunamagama osiwavezile ukuthi noma angayibulala uNandaba. Ngicela sizame ukubuyela kuleyo ndaba sithi ukuyibuyisa siqoqe ngoba ibalekile impilo yomuntu. Kungangaba khona ukubaleka kwayo kwamanje kodwa kubalekile ukuthi makaphile naye azakhele wakhe umndeni emva kwakho konke osekwenzakalile ngoba egcineni kosuku impilo kumele iye phambili. Ngicela sikubuyise konke lokho mhlawumbe ukushiswe ngenxa yamazwi awakhiphile kuwena obona ngathi ayakudelela mhlawumbe akwehlisela isithunzi. Kodwa njengamanje ngicelayo ukuthi sizame ukubuyisa lokho ngoba silwela ukuthi abe umuntu okwaziyo ukulala naye ebusuku. Silwela ukuthi abe umuntu ongathi akulaleki nasebusuku ngezinto ezenzeka. Silwela ukuthi inhliziyo yakhe iqole phezu kwakho konke. Usanama wami. Hayi ngiyakuzwa Ntombi kodwa uma efuna ukuyibulala isinqumo esakhe. Hlale Ngiyakuzwa. kushiwo ukuthi umuntu uma isefika esinqumeni sokuyibulala musu lokhu uthi uzomncenga akayibulale nje mefuna ukuyibulala angihlangena konshadini wami wakhe Ukhona kodwa okuyiphutha lakho nje noma elilodwa elibonayo walenza kuyena. phela ke kona lokho kokuthi ngimncenga ayogana-ke lelo khehla Awungcinganga. Ngalandwa anti awungcinganga. ngakuzothini Khuluma iqiniso. ngakuzothini wofuna Mekuthiwa abazukulu bakho basala kumina, ungathanda ngenze lento wayenza kumina. awu ngoba sengaba kamhlaba Awunandaba kushuthi nazo. Awunandaba nabo. kusele ngemuva angikho mina ngoba engingekho ngeke ngibuye futhi ngizophendula Uyazi kuhlale kuthiwa Musukudlala umuntu ngani akazalanga wengane ubola amathumbu. Angazi kuthiwani kumzali. Ingane zakhe ayizalwanga ngazi Nkosi yami. Yazi ayizalwanga mina nomuntu onjengawo. ungakhuluma uthini mntabhuti lalela angihlangeni mase ngithule ufuna ngenze njani uNkulunkulu oduza kubona. uNkulunkulu uyabe ngibona uzokubona. kuyobe ngihlanganaphi naye ngoba ngobe ngisenhlabathini Okay mama, sekwenzeke konke okwenzakalile no-anti lokakuvezayo akuveza ngendlela akuveza ngakho. Kukhona ofisa ukuzwa kuyena mhlambe njengegama elithi ngiyaxolisa. Mhlambe kukhona nje ofisa ukuzwa okuvela kuyena sekwenzeke konke lokho okwenzakalile kwakulimaza ngalendlela ulimele ngayo namhlanje. Khona ofisa ukuzwa kuyena. Angeke akukho kuhle kusazophuma kuyena. Njengoba ethi ayinandaba ngisho ngayibulala angeke axolise lo muntu. Kodwa Nami angazi sengiyisola nokuthi bengiyaphi. Ngiyisola nokuthi ngiyabonga nje ukuthi ninginika ithuba lokuthi ngibhodle bengithi ukubhodla mhlambe kuzongisiza somehow kuzongenza ngikwazi ukudlula kulesimo kodwa kunaloko ngilimele kakhulu kunakuqala. Ngangacabanga ukuthi ngingezwe igazi lami lingitshela ukuthi noma ngayibulala alinandaba. Ntombi ufuna ngiqale phansi ngikunabukelise Awukazi unginabukelise kwasekuqaleni. Awukazi ungithathise okwengane yakho kwasekuqaleni. soze ngikufake iphampasi Hayi ngiyakholwa yilo. dlula nje mntakwethu nempilo nje uqhubeke kanjalo nje sonke Kodwa umhlaba lona anti. namagebhugebhu Umhlaba lo umhlaba uyajikajika. Engikuthandazelayo nje ukuthi uNkulunkulu adile nawe. Aphendule kuwena angaphendule einganeni zakho. Angaphendule ezizukulwaneni zakho. Aphendule kuwena. Adile nawe. Yiloko nje engikufisayo. uyophendula ngikamhlaba mangabe uyaphendulwa Hayi kanti usangaphendulwa khona usaphila. Usangaphendula khona usaphila. Noma Namhlanje nje usangaphendula. uyangibona nje ngiphila impilo mina Hayi siyakubongela. Hayi siyakubongela we-anti. mama engikucelayo nje ukuthi ngiyacela ukuthi ungayisoli ngokuthi ufune usizo. Ungayisoli ngokuthi ufune ukubhodla. Ungayisoli ngokufuna ukuzilapha wena. Si-Black Life TV sinesifiso esikhulu sokuthi emva kwakho konke lokhu ukuthi uqala i-step sokuqala sokuthi ukhulume. Siyafisa ukubona impilo iba ngconywana, siyafisa ukubona ulapheka. Okungangokuthi njengoba usukwazile ukukhuluma nathi wasibekela konke umzimo obhekane nako. Singayenza imizamo yokuthi uthole ngisho izinto ezinjengo-counselling uloku ukhuluma nodokotela abazokunikeza izaluleko ezokwakha ngaphakathi. Ezothoba isilonda ekuqaleni kwaso la kuqale khona ukonakala. Ngiyacela ukuthi nje ngalokho uze ungayisoli. Ngiyabonga sisi ngiyakuzwa. Ngiyabonga. Mhlambe yona i-counselling ukuthi at least odokotela abanginika amaphilisi okulala ahambisana nawo amaphilisi e-depression
Ngicabanga ukuthi engikudingayo nje ukuphuza iphilisi ngilale. Bona-ke mntakwethu odokotela Ngicela uthule mhlambe mama. sohlangana nawe masengigula, hhayi njengamanje. Ngicela uthule Mina anti ngisaphila Nkosi impilo yami. yami. Ngicela ungiyeke. Uma usugula uyoba usunaso isikhathi sokucela uxolo emntwaneni. Ngaleso sikhathi njengamanje hhayi yonke lento uyangibhudela nje lo. Uyangibhudela nje yonke lento angitshela yona. Mbukele ekhaya, sikwenze konke, samnikeza usisi ithuba lokuthi abhodle. Ngikholwa ukuthi isigaba thina bekumele simenzele kona njenge-Black Life TV ukuthi simnikeze ithuba lokuthi abhodle. Size sambizela naye u-anti ukuthi akhulume naye u-anti mhlampe ezwe ukuthi yena uyibona e-wrong kephi. Nibonele-ke nanimubukele ukuthi kwenzakaleni kuleyo ngxoxo leyo kanjalo. Kodwa siyathembisa ukuthi udadewethu ngeke simiyeke la, angeke simshiye elenga ngalolu hlobo njengoba seqalile nje koze kuya phambili. Siyacela nawe mbukeli lapha ekhaya ushiye ama-comments, izaluleko ezingalekelela usisi ngoba njengoba la ukuthina sonke nawe ufana nelunga le-Black Life TV. Ukukhomenta kwakho usho ukuthi mhlampe uma ngenze njani ukuthi impilo iqhubekele phambili, azama ukulapheka noma ezobe bahamba odokotela impilo ayime kanjani ngoba siyamfisela naye ukuthi abe nomndeni wakhe ajabule naye njengawo wonke umuntu akwazi ukulala nasebusuku. Siyabonga kakhulu ukuthi uhlale nathi kulolu hlelo lapho sithi khona bodla uthola usizo. Siyabonga, siphinde sihlangane ngokuzayo.